Ya bafowethu, angikaze ngipetuke kanje, ngipetukile ngimapetupetu. Uyangenza phela manje uJumbo. Nangu uJumbo engenza. Uyangipetula uJumbo phela manje. Angikaze ngibe personal. Mina ngumuntu ohleze esmayela njalo. Noma ungakaze ungibone ngismayela kulona iphutha lami lelo. You understand? Kungenzeka ukuthi ungibone ngismayilela ngaphakathi njengamanje. I'm smiling but ngismayilela ngaphakathi. So angimfuni umuntu ongipetula. Uthi uJumbo mina ngafafaza iy'ndaba ezimbi ngayo ukuthi ukhwelana noWelile. Webafowethu, ubani ongazi ukuthi uPhungalenja izinto ayikhulumayo usuke ephusha ikhono lakhe lokuba usomahlaya. Uma kuwukuthi awuhleki wena izinto engiyikhulumayo, iy'nkinga zakho ungayibeki kimi, ungangithwesi imithwalo yakho, iy'nkinga zakho zingaphezu kwamandla ami, I'm not interested kuyo leyo nto leyo. You understand? Uthi uJumbo mina lento ayimphathanga kahle mina ngakhuluma kabi ngayo. Abafowethu sidlale ngani? Yini kanti uma kuthiwa umuntu usomahlaya kumele enzeni? Yini ongadlala ngayo emhlabeni inganyathela omunye umuntu? Yabona mfowethu uJumbo uma kuwukuthi uzoza nengqondo yokuba umvankeli, nengqondo yokuba ngumfarisi la kwi-social media uzoba nenkinga enkulu kakhulu, asisonti la. You understand? Ungezi ne-personal life kwi-social media uzoba nenkinga bhuti omdala. Wena ufaka ibhulukwe uchamumile, masikubhekile sibona insizwa. Ukuthi awuyona insizwa asikwazi lokho, ungasitsheli. You understand? Thina sidlala njengey'nsizwa. Wena uma kuwukuthi awazi ukuthi iy'nsizwa zidlala kanjani, shona ukuthi bafowethu mina ngithanda ukudlala. You understand? Because ngize ngibhalile kwi-bio ukuthi mina ngiyi-comedian. Or awulazi igama elithi comedian lisho ukuthini. Ningezi ngengqondo zokuvankela la. Niza nengqondo zokuhola amabandla, akuholwa bandla la. Lana ziyakhala lana anytime. You understand? Mufuna sikudlalise emuva angeke sidlale la esifuna ukudlala khona. Sikudlalise la esifuna ukudlalisa khona. Ungangizeli mina nengqondo ze-children, ingqondo ze-chicken ungitshela ukuthi wena mina ngafafaza indaba zokuthi wena ukhwelana nosisi Weli. Why Weli le ithule lento? Ngoba phela Weli naye wa understand ukuthi kuyadlalwa. You understand? Bafowethu ayeniyeke nje ukusijwayela kabi. Mina ngiyinsizwa nje nsinsi, ngingedwa nje ngiyinsizwa, ngiyazazi izinto zokudlala. Kwansizwa ngizonitshela izinto esingadlali ngazo kwansizwa. Into iyodwa nje esingadlali ngayo kwansizwa, unyoko. Awumthuki umuntu ngomunye umuntu. You understand? Kwansizwa. Kodwa iy'nsizwa ney'ntombi kunala ezifike zihambisane khona. You understand? Iy'nsizwa ney'ntombi kunala ezifike zihambisane, abantu kunala bafika baxhumane khona. Wena uma kuwukuthi awufuni ukudlalisa unamba bani ey'nsizweni, upende yiphi inyoka wena, wacenta yiphi indlela, wakha yiphi intaba, damn it. Ungasijwayeli kabi wena uma ufuna ukunakwa. Inkinga nifika nitrende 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 bese sizama ukuniphusha siniphakamise sihlale nani bese nizingenela esikhathini nibe namamotsi. Nayo-ke inkinga yenu. You understand? Bese ma singasadlali nani senifuna ukuvusa ama-trend amadala enasingenela ngayo ey'khathini zenu esingazazi wezani. You understand? Senenza ngathi ni-personal, nifuna i-trend ngathi. Ngakudlalisa kudala usufuna uyivusa manje le nto. Siyadlala la ku-TikTok. Uma ungafuni ukudlala noPhungalenja kuzomele udelete i-account, udelete yonke le nto ulahle ngisho ifoni. Nekagogo wakho ngoba ngikhona efoni kagogo wakho. Damn it. Yes, yes. La, nayi into omele isebenze nansi le. Ayisebenze. Sebenze into. Nasi into omele isebenze nansi. Jumbo, nansi into omele isebenzise mfana omdala. Lapho ezimkhulu, lapho emzimkhulu, le nto kumele isebenze. Damn it. Nansi into kumele isebenze le. Yeke ungikhulumela i-mucus. Mucus yodwa lento engikhulumela yona ngiyizwa uqale phansi nenhlabathi lento yakho. Yes, yes.